Wonke lo, wonke lo, Dedane wonke lo, wonke lo, uBhulu yonke lo, wonke lo, wonke lo, wonke lo, uLundi yonke lo, wonke lo, wonke lo, Amoko wonke lo, wonke lo, uZulu wonke lo, wonke lo. Bathuse qalubona kanye. Hola. Hola. Qalubona Hayi bo siyakwazi nje mathawula. Khuluma. Kakhulu bekhona lapha phakathi komuzi wakoMkhize eMbo la sikhona kwiqhawe lethu ke kuyinkosana yesifundazwe saKwaZulu-Natali emlandweni we-African National Congress udokotela ke uZweli Mkhize la iganisa khona indodana yakhe eke uDedani Mabhunu udokotela uKhabazela uZwelini malonakala linje aphathizwe. Uyayivumela, uyayivumela impi, uyayivumela, uyayivumela impi, uyayivumela. Awushinga, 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 awushinga. Siyabonga kakhulu ngenza kwethu. Chitha isikhathi. Lawuleka, lawuleka. Manini, khona khona ukhumkhanjalo uzojawuhopha. Hey! Obana bashisa impepho isebela. Manini ngenza kwethu. Ayicishwe le nto izosilimaza impela ngeke ngeke kulunge impela. Khona isigubhu esikhalayo ngale. Akaphutha ukuqala umuntu intombi iqishelaphi intombi eduze kwensizwa. Sihlobisa insizwa nje intombi. Hlobisana insizwa. Thanda umlando manje. Intombi ayihlobisa insizwa. Kulayini wonke hlobisa hlobisa. Sicela abantu balawuleke umgaqo wensizwa uDedani Mabhunu uZwelini aphathiswe igama lakhe. Akwazi-ke ukuthi kungaba semlandweni ukuthi ngalesikhathi amaBhunu esivalele ngethemba lokuthi uKhongolose uzolikhulula leli zwe laseNingizimu Afrika, kepha babe sebaney'vumelwane ngale ngasese zokuthi amaBhunu azoqhubeka aphathe izwe laseNingizimu Afrika ngomnotho. Thina sinikeze nje amatrofi nokwehla kwenyuka kuleli zwe, umnotho uhlale kubo nomhlaba uhlale kubo. Namanje-ke into esiyikhulumako manje sisemshadweni wendodana kababa uKhabazela okuyiyona eyisiprofetho sokuthi ngelinye ilanga udokotela uZweli Mkhize akawukhuthukisa isifunda saKwaZulu-Natali kuphela, uyoba uthuthukisa eNingizimu Afrika. Njengamanje-ke ngicela ukudedela insizwa eke uSusimpi Nkongubane ukuthi asondele phambili kube khona amazwi awabekayo ngoba siyagoqa manje inkulumo nje mfishane ka-10 minutes la sikhuluma khona senza umlando egameni likababa udokotela uZweli Mkhize. Sicela ubaba uMngubane asondela phambili. Wabhekela! Yathi kuku, yathi kuku. Yathi kuku, yathi kuku. Bathi kuza ndu. Obalekela. Wathi kuza ndu. Obalekela. Bagobe imikhonto. Obalekela. Ibingelele emakhosini akithi. Emakhosini akithi ngibingelele wonke. Inkosi yami ngicabanga ikhona la ngilapha. Ngibingelele namakhosi wonke. Cha. Ney'nduna zey'nsizwa mdidiyeli uMakhanya. Iy'nsizwa ephuma eGoli, iy'nsizwa ephuma kaNongoma, iy'nsizwa ephuma Olundi, iy'nsizwa ephuma zonke iy'ndawo eMsinga, ney'ntombi zonke. Ngibone intombi esiya kuyona lena elokhuzeni eJozini emulayo ngomhla ka-30 kuJulayi ikhona lana panendawo vele ntombi kancane. Yakhona-ke Jozini, ngithi angizofakaza lana msakazi ukuthi kanjalo amakhosi akithi akhona, iy'nduna zakithi khona, into lengangiyikhulumile lapha kaNdimande. Sizofakaza konke-ke lokhu esasikusho ukuthi nangu uZwelini namhlanje sizoshadisa indodana yakhe uTedani Mabhunu. UTedani Mabhunu ezalwa uZweli Mkhize. Sizofakaza-ke kulo muzwa kaMkhize ukuthi hhayi, sasingakukhulumeli ngaphandle kweminye imizi esasikukhuluma. Lekhaya futhi siyakhuluma ukuthi uyena umuntu esibona kufanele umongameli. UMakhanya izoqedela yonke inkulumo, awuduna ucele ngagcineni izovala uMakhanya. Ngiyabonga msakazi, angazi umnembuzo. Wakwabuza ukuthi uma ngabe kuvuka amacala sekwenze njani, ngathi umfula sowuwela sesifike kona. Vele mafanele bomongameli laba la KwaZulu Natal babeke amacala. Awu! Simshayela elikhulu ihlombe eke ubaba eke uNgubane, ngicela umshayela elikhulu ihlombe. Yebo! Hayi vumela! Cha bakuthi semshadeni lapha wensizwa uDedani Mabhunu uZwelini linje aphathiswe. Igama lakhe kuyenzeka kube paragraph engani negama laseMaritzburg, ePietermaritzburg, isentence elide kunawo wonke South Africa eke eleli gama lala eMgungandlovu ondongayiboni. Njengoba ke manje sidedela ke induna uCele ukuba izofakaza ukuthi eke ngempela njengoba sihlangene nje lapha sizoshisa impepho emzini wakwaKhabazela ukuthi sidinga ukukhanya, sidinga ukukhanya eke bakwethu lapha ke eNingizimu Afrika eke iGoli iy'nduna zakhona azisikhanyisele. Hawu, ngiyabingelela, ngiyabingelela mphakathi, ngibingelela amakhosi ami wonke, ngibingelele ney'nduna zonke nengihamba nazo. Okhulumayo uDumsani wakaCele esigodini saseMpendle. Okhulumayo uDumsani wakaCele esigodini saseMpendle kuNkosi uShifu uSiphiwe Zuma. Njengoba siphumile siyiGoli, cha siyabonga, siyawubonga umcimbi esiwumenywe uKhabazela egidisa indodana yakho uDidani. Sithi-ke thina phelela Zulu, ayihlangane imihlathe yazanayo. Selonakeleke lelizwe maZulu manxamalala, kodwa sangalungiseka futhi. Alonakele kakhulu, kodwa lonakele, kodwa lonakele kakhulu. Sangalungiseka. Siyabonga-ke nje ngihamba ney'nduna zami, ngithi-ke cha nathi siseGoli amahostela wonke. Sithi siyayibeka insizwa kaKhabazela, sithi ayiphathe. Nabaphethe sicela badedele abanye manje ngoba siyabona ilizwe liyehlathini, liyasha impela ilizwe, liyasha ilizwe. Seberani i-country engathi barani i-fish and chips. Hayi, asazi impela madoda. Cha sithi-ke ngiyabonga kakhulu, ngibonga ukuthola ithuba. Ngibonge nje kakhulu impela manxamalala. Ngiyabonga. Hawu, siyabonga wengane zakwethu, simshayele ekhulu ihlombe ubaba uXele uqhamuka umele iy'nduna zonke zaseJohannesburg eke zamahostela ahlukahlukene, ngoba funeka sicacise lokhu. Induna lena emele amahostela wonke aseGoli, njengoba khuluma lokukhuluma nje okusimangazayo ukuthi eke bakwethu bacela ukuthi uKhabazela bayamthuma udokotela uZweli Mkhize ukuthi azolungisa lo monakalo owenzeke eke ezweni eke laseNingizimu Afrika, olokhu inkosana eke kaKhongolose ngokuphatha udokotela uLangalibalele Dube elele KwaZulu-Natali eke ngeke ayivume emalibeni ukuthi izwe libhuduzwe kanjena. Ziyakhala-ke manje. Njengomongameli wamabhinca ngithi mina ngikhankasi, mina ngumongameli already. Ngithi mina njengomongameli wamabhinca, uKhongolose, iNingizimu Afrika yonkana, the whole of South Africa, if they can't fix their mess this year, they are gone. Munye kuphela umuntu ozolungisela lizwe lase-South Africa, udokotela uZweli Mkhize. Babehluleka. Xolise kakhulu, xolise ukubosela upolitiki phambi kwamakhosi, kodwa uma konakele kuyonakala. Ngane zakwethu, besicela-ke ukuthi-ke samukela amakhosi amabili njengamanje, inkosi uShinga isondele phambili namanye amakhosi akhona akuzokwazi ukuthi nawo afakaze ukuthi awahleli kahle njengamakhosi, adinga ukuthi izwe lilungiswe. Siyabonga kakhulu. Wela waNdlovu, wela waNdlovu, Ndabazitha, siyathokoza. Yini ngithola ikhuluma khona mawukhuluma? Ubani nabo Twitter futhi? Sihle Mabusi. Hayi, sezokufollowa. Daily News. Asikalani, sicela kahle. Asiphani indlebe. Hayibo. Order. Angibingelele umuzi waka Mkhize bakhabazela, bingelele induna zonke ikhona namakhosi akhona wonke, iy'nduna zey'nsizwa, amabutho wonke, iy'ntombi, umndeni wakaMthembu okuyilapho nami ngizalwa khona, umshana wakaMthembu. Size lapha nje uzocacisa indodana kaKhabazela uDedani Mabhunu. Nentokazi yakamvelase sikujabulela kakhulu usuku lanamhlanje lokuthi lusihlanganise amakhosi wonke akhona lapha sizokweseka-ke lo mcimbi omuhle kangaka. Make khona ney'ntombi khona namabutho siphelele sinesizwe sonke njengoba amabutho ephuma enhla nasezansi silapha nje ukuzoseka nangu umfowethu ukhabazela ekutheni kulo msebenzi onzima kangaka wokubusa izwe simdinga umholo njengaye osebe neqhaza esimbonile singamakhosi alapha KwaZulu-Natal. Siyafisa-ke ukuthi ukhabazela simnikeze wonke amandla ukuthi asihole njengezwe lase-South Africa. Siyamnikeza amandla okuthi ahole lelizwe. Siyawubona umonakalo usudalekile kulelizwe, ziningi izinto esesizibonile.